Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibikelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi uma ngifaka ivideo wena-ke usheshe uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka ku-Chande TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sibhekela-ke nje egamekweni ey'seyithe zenzeka kulona usuku lwanamhlanje laphaya endaweni yaseVerelem. Kunendawo laphaya ekuthiwa ise-Tennis-Park. Engena njengamanje kuthiwa-ke kuleya ndawo sekutholakale izandla zomuntu, zingenaso isidumbu kodwa nje kutholakele izandla kuphela, okuhlanganisa nolimi lwenkomo. Kuthiwa-ke kusize omunye-ke umlisa osebenza ngokudiliva iphephandaba le ndawo khona-ke laphaya endaweni-ke yaseVerelem. Okuthiwa-ke ubone izandla zomuntu zisongwe ngendwangu emhlophe egcwele igazi. Nalapho-ke ube esefonela-ke abaqaphi-ke bendawo oku-Reaction Unit South Africa. Nothe mawufika-ke esigamekweni wathola ukuthi-ke lezi-ke izandla zomuntu okuhlanganisa nolwimi lwenkomo ugoqwe ngendwangu emhlophe enegazi-ke. Lesigameko senzeke laphaya e-Tennis-Park eVerelem. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini uphawula kwakho ngalolu daba la kwi-Chande TV. Ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.